Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma-ke kuwukuthi-ke uyaqala ungena kulona, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase. Ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini. Subscribe subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje ukhishwe nesenti elimnyama-ke leli. Khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha. Ake ngishise ngize nazo, ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthwa izindaba njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke laphana kuthiwa ushisa bhe-na-ke laphana-ke umphathi wamaphoyisa uMkhwanazi-ke uvuthelwe-ke laphana-ke njengoba kukade kukhona-ke imida-ke laphana-ke abeveza-ke khona-ke izinto ey'thinta izwe nokungaphephi kwabantu nokungcola-ke laphana-ke. Hhayi-ke laphana-ke beyishubisa ngempela-ke laphana-ke uMkhwanazi eveza ukukhohlakala ethi kungaphakathi kwi-justice system. Waveza ukuhlakazwa kwethimba eliphenya ukubulawa kosopolitiki ethi lahlakazwa uNgqongqoshe wamaPhoyisa uSenzo Mchunu. Uthi ngesikhathi kuhlakazwa leli thimba ngonyaka odlule kwatholwa inkohlakalo ethinta izikhulu zamaphoyisa namaqembu ezigebengu ikakhulukazi ashushumbisa izidakamizwa. UMkhwanazi uphinde waveza ukuthi kule mpi ayilwayo kulindeleke ukuthi kube khona izindlela zokumnqanda njengokumsusa esikhundleni noma zokuthi eboshwe. Kodwa ufunge wagomela wathi uzolwa futhi wathi yena umsebenzi wakhe ukuvikela abantu. Uzokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi-ke umphakathi-ke noma-ke abantu-ke baseNingizimu Afrika bavikelekile noma-ke edlula-ke ey'ngqinambeni ey'njani-ke lapha. Impela-ke ubekhipha wonke-ke ama-files. Kubuya-ke namanye-ke ama-updates engizowafaka wona kulona-ke leli khasi-ke leli. Bengizocela phansi ukwenze sure ukuthi-ke uya-subscribe-ke la khona uzokwazi ukuthi uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engiza nazo ngikufakela zona kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.